Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahluphekile wona wesondela. Enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga siyabingelela kakhulu sanibonani molweni Dumelang Bonjoti Matekwane Dimasheroni yendani bingelelo eshidile emhlophe MC Pholobaso Andile wakangcobo umfana wase-NDW no Divorce Women nawe Dali uza asibingeleleke emagumbini amano omhlaba sibingelela besifazane ngaba besilisa gays and lesbian abadala nabancane ukhethe kahle wakhetha umabona kude wakho uSiyaviva TV 1 please don't forget to subscribe and sure ukuthi uyasubscribe ube ingxenye ke yaba shareholders aleli ikhaya la kaSiyaviva TV 1 ungalinge nangelilodwa ilanga uthi mawubukela lo hlelo bese uphazanyiswa into ethile ngoba uzoluza likhulu bheka kanye namhlanje angihambi ngedwa ngihamba namakhehla amakhulu omkhulu uncwane dokotela omkhulu asiqale ngawe dokotela omncane sikubingelele mkhulu sithi sawubona. Siyabonga ukuthola ithuba Dulela ukubingelela bonke abalandeli beka Siyaviva TV1 nawe ke MC Pholobas sileze kuyintokozo ke ukuba kuleli khaya labantu. Siphuma enyangeni kaJune ekuthiwa inyanga yolusha. Siboneke abantu abasha bengahlali phansi befuna ukusukuma ngobuningi. Ngiyakhumbula ukuthi benine special salokho esizokhuluma ngakho sukela namhlanje u0 to hero. Mhlambe isibindi esingake sithathwa abantu banithemba beza kunina namhlanje balethe ilokotho balethe incomo entweni enifike nabenzela yona ethinta u0 to hero ngathini okwakho ukubonga kubantu enithe banihlaba ikhwela nithi nansi into ka55000 kodwa nizoyithola ngo15000 basukuma ngempela bephethe u15000 bagalela esigodlweni bagalela emahhoviseni bafika bazothi makhehla kancane sisizeni kuthini ukubonga kwakho kubantu abakwazi ukunilalela abanithemba beza kunina. Ngibonga ithuba mfoka Dulela ngizoqala nje kuyithuba engilitholile ngiqala ukubonga wena kuqala ngoba abantu bafike bathola leli thuba ngokwazi ukuthi sibe abantu ababambisene nawe ngokukhuluma nangokuzwana ngeinkulumo zokuthi bakwazi ukuthi abantu bacacela ukuthi cha azibahambele kahle izinto njengoba sikhuluma ngawo 55000 siya ku 15000 ongabuka leso sithombe ngabe ukuthi mhlambe lo muntu akayigaranti lento yakhe mhlambe lo muntu kunjani kanti cha siyayigaranti impela kodwa ngokwazi ukubambisana nokubukela isimo sabantu yikho ngithi abantu bomele babonge kona kuleyo ndima leyo bese ngithi ke mina nje nguncwane sibonge ke bona abantu kuqobo labo basukumile abantu basithemba abantu njengenhlali yenza asilenze iphutha asidisappoint siyakwazi ukuthi siwameet ama expectations abantu ngendlela abasuke befuna ukuthi kube ikhona. Ayikho into ejabulisa abantu njengale ngiyibonayo namanje njengoba sizokhuluma la khona wena mkhulu omncane khona nomkhulu omdala bathi yabona mabenificile kubenze baba neconfidence futhi baphuma bondlekile babona ukuthi beze ekuphileni ngempela lapha abazothola khona usizo. Siyabonga kakhulu kanza kwethu nina nisakholelwa kakhulu emsebenzini lapho uSiyaviva TV1 mawukuthatha ukunikeza udokotela bese ulalelisisa bese ukhetha ngokuthanda kwakho ubabele khona ufike ulithole usizo. Ngiyafisa mkhulu ukuthi singakayi kumkhulu omdala mhlambe singene entweni ethi iningi labantu ebelilanda u0 to hero iziphi ingqinamba nezimo eniye nayithola kubona ukuthi mina mkhulu sengidlule kulesi sigaba ngiyakunderstanda lokho enakukhuza nathi anifisi nini umuntu azonixoxela ukuthi mkhulu mina sengidliwe endaweni ukuthi 80000 u50000 yebo ninalo udlebe lokulalela into enjalo kodwa kakhulu nifuna ukwazi utwayi nosizi lakho umuntu iziphi lezi insizi enithena bhekana nazo manje nifike ku0 to hero. Ngibonga ithuba MC Pholobas ku0 to hero bahlukahlukene abantu abafikele bezothatha kodwa eningini laba abafike bezothatha abantu abanye abantu esisuka nabakude kancane bengizothi sisuka kude nabo nje esiqale ngokuba kwakhelela ithemba sibaqala lapha kwintelezi imanga yala ekhaya yodumo iwashe intathu insiphe intathu ezifike zenza umehluko ziyadlala indima le abantu abayaziyo uyathakathwa amaphupha kasafiki izinto ayihambi kahle abanye ngisho ema-ofisini bayakwazi ukuthi bakorobha amatafula ngayo kanjalo kungashayeki iningi ngekwenzayo so yikho ngithi ilapha esikhathini esiningi abanye abantu abafikile abathathe lezo zinto
ngoba ekugcineni kosuku abantu bahambile, abantu balimele kakhulu, kukuvuselela ithemba. So sikuyona into lezi yeyimanga nomunye ozwayo sisekhona lapha ku550 rand siqhubeka siya phezulu. Baqale lapha abantu babona into iyenzeka ebekade sehambile indaweni eziningi engayiboni iyenzeka kwamakhela ithemba lokho yikho abanye abantu bakwazi ukuthi ke baqhubeke bengene kwi-special lesa 02 Hero kungayona into lezi yimanga kuphela. MC Polobus sineyinduku sibanikile abantu ezikamashonisa sibanikile ezamabhizinisi ngokuhlukana kwawo zonke lezi zinto zikwazile ukuthi zidlale ngoba umuntu ofike kancane efike ethi ibhizinisi alisahambi kahle izingane ayisakwazi ukudla ungizamile lapha nalapha izinto azenzeki sabaqala abanye komakhomba abancane amabhizinisi o2.5 sithi nakho ake uthathe lokhu mhlawumbe omunye akanawo futhi u2.5 kulungileke beka lokho okwazi ukuafforda phansi kodwa ngizokunika lento ngoba mawusula ekhaya ukwazi ukuphuma ungaphethe lutho ngamnika umuntu ohamba wasebenzisa wajabula yibo bonke abantu labathi mase bebona izinto ezinye izinkudlwana besuka lapho bese bekwazi ukuthi banjani basondele kulezo zinto ngoba sebelibonile igalelo MC Polobus. Mkhulu omncane nina kancwane abantu abaningi bathi inini eniphethe impilo ngoba kusekhaya lokuphila lapho khona ekuthiwa hayi siye kuphileni ngedate ukuthi siyobuya siphilile. Kunabantu ababelaphi bendabuko abangasalanga ekuthatheni u02 Hero. Kunabantu abangosomabhizinisi naba basalanga ekuthatheni u02 Hero. Ngibone nama professional uqobo abeqhutshwe yimina thina amapholoba imfundo yethu yasiphikisa manje usambe dlala inyanga izamulela kuthina sifuna ukuhamba nawe and what is good about laba bantu sitholile ukuthi singafika sikhuluma isilungu basiphendule ngasa kuyona inkinga leyo. Ngibonile ukuthi akuona ama professional kuphela but kunalabo abantu ekuthiwa bamaphanta nabo futhi bazile bezothatha u02 Hero. Ngifuna singene ke entweni ethi u02 Hero kanti awukhethi yini kodwa manje ungiphendule lo mbuzo ukuthi awukhethi yini ake usilandise ngento ethi mina angisafuni indaba zonke lezi imanga into ekuthiwa nathi intaba yoqhuma thatha nalo uhlanga oluthile uyogcaba hayi wena gcobisa lento mhlawumbe ilotion ethile noma gcoba lo muthi njalo mawuphuma ekseni mina ngifuna manje into ezoba umnqamla juqe empilweni yami ezofika ihlukanise nje ithi hayi manje siye empumelelweni mhlawumbe singakubandakanya yini ukuthi enye izinto ekhuthaza abantu kakhulu ukuthi bezothatha u02 Hero ungena kuleso sigaba noma na udinga ukuthi uncinge sedlozini silokho esilixoxela ukuthi ubona nje ubonga ithuba MC Polobus u02 Hero ungena kule ndima akayisho futhi nomkhulu omdala siyafohla mesikhuluma ngento efohlayo ke manje sikhuluma ngomuntu othi kunomalumo kuyena oshisa impepho hleze sikhuluma ke lena uyena esithume ekhuluma singamazi ukuthi uthini lapha bese izinto ezisaphazeka manje u02 Hero ke awusamdingi lo malume okuyena ongalungile uyiphathele wena manje uphathela wena yonke into ma ukuthi uyathemeleza uthemeleza uqondane nesidalwa ngqo bese sikwenzela lokho ofisa ukuthi sikwenzele khona yikho sithi manje induku enkulu nenzima le ngoba ifolani ukuthi iyafohla ifohla la izime ezithi ziyanqaba engafuni khona bese iyaphikelela induku ephikelelayo le onjani umuntu engamlungele angeke ngithi khona umuntu engamlungele ngoba ngizothi mapoloba njobe ubusushilo uyinyanga nawe izinto azikuhambeli kahle uyangena uyasebenza emsebenzini just general umsebenzi uyangena uyasebenza unesikhundla esiphezulu uyangena so une tavern uyangena wonke umuntu akekho ongamlungele ngoba ayinabo ubungozi indawo into nje eqoqayo impilo yomuntu imthatha imbeke la afuna ukuya khona yikho negama lesilungu lisho 02 Hero. Kunomuntu esekahlatshwe ikaphu phezukwakhe ekhehla lami ayisebenzanga leyo nto kunomuntu osafakwe emabhokisini kwathiwa kalale 7 days uzovuka eserish ayisebenzanga leyo nto omunye uwenzelwa amapostman agcwala imali sometime wayibona wathi mayiphuma ufica amaphepha ekhaya lakhe akusebenzanga kunomuntu ekunenkukhu ekuthiwa akayihlaba emsamo wakubo kunomuntu esekudlalwa ama-aphula kwadlalwa obhatata kwadlalwa yonke into ongayicabanga amasweet kwathiwa yilada amakhandlela wabemhlophe abo7 omunye uze wathathwa yiswe emfuleni wahlanjululwa wenziwa yonke into akulungi lutho leli business lakhe lokudayisa ngesilayi insango alisayindawo noma leli business lakhe lokuthi athungela abantu izinto endaweni athungele nezikole akusa odi umuntu uthi
yena siqo niyamnika neassurance, niyamnika nisipikili sokugcina sokuthi mayingafika ekhasele ngasekhaya elanda u02 Hero ngeke kwathiwa akahlaba inkukhu akahlaba ukuthi sekufanele echithe igazi lokuthi noma ngeke kwabakhonto emhlebele ebusuku ukuthi sesifuna ingane yakho. Ithini into usengeza inezothatha u02 Hero yasahlula into ezinkulu kangaka. Ngibonga ithuba MC Pholobasi. Njoba ngishilo futhi u02 Hero awudinge inkukhu ngoba ayikho into sokuzoyihlabela. Iqiniso nje limile kulokho awuzukuhlaba lutho. Siyazizwa izinto ezinkulu kodwa izinto ezinkulu ozenzile zayihamba nemigomo yazo. Le nduku ayinayo imigomo. Le nduku inzima ngezathu ezimbalwa. Siphahlele sayicela noma sayinikezwe emakhosazaneni. Khehla lami angingababambezela abantu. Ake usinike nje ilocation sifuna ama direction bese usiphi inombolo esingafona kuzona ngoba sekuclear nakulo bethi mina ngiyayisaba lento ekuthiwa iyafohla inamandla amangaka mhlawumbe iyahlatshelwa kodwa sekuclear kuyena ukuthi akusisi ispoke list, sekuclear kuyena ukuthi akusisi isithwalo list, sekuclear kuyena ukuthi akukho contract ehlangene nalento kodwa amakhamba ahlanganiswe abantu abanengqondo ejulile nabaphiwe ukuyenza lento abakwazi ukuphumelelisa umuntu. Before sikhuluma into ethi ke kulindeleke ukuthi masunawo u02 Hero kubonakale ngaziphi ithelo kuwena. Ake sincike inambeni nakuma address. Sibonga ithuba Dulela. Inamba zala ekhaya bayazazi abantu ngizophinde ngizisho eyamkhulu omdala 065 929 15 74 065 929 15 74 yesibili 079 710 81 20 ekamkhulu omncane leyo ayiphinde futhi 079 710 81 20 mkhulu angifuni ungitshela izinto ukuthi nawe uyayicabangela. Ngiyazi ukuthi into eziningi niyitest ekhaya niyitest nakuneni asiqo kodwa akukuyeke okwakini ukuyeke okwakho. Laba sebafika abawuthatha u02 Hero bathi babona kwenzakalana empilweni zabo. Kuyasebenzeka ngoba isikhathi esiningi abantu abanamabhizinisi bajabula abantu ziyenzeka izinto ngisho nabanye abawuthathile nje abapersonally bayabona banyuselwe imali abayemsebenzini abanye ikhundla ziyanyuka isasasa lawo lihle kakhulu. Yilokho nje engingakusho engisakubonile nokuchazelwa ibona asebewuthathile abantu. Zingakanani incomo nezibongo bayabuya kodwa bezothi hayi ahlephulelane ngoba phela thina bahlephulele emakhoneni. Basezimpela ke kuyincomo nezibongo ngoba nawe Dulele yobabona sebeqhamuka kodwa njengoba bejabule kumina kuchaza ukuthi bayasondela kungekudala yobabona besho ngoba bahleze bezosho kuwena. Uthe lo ofuna ukuze eGoli noma ofuna ukuze eThekwini ufona kiphi number 065 929 15 74 noma fone kiphi futhi 079 710 81 20. Ake simyaleleke manje usefikile eDurban Station eThekwini eKZN noma usefikile eKing Shaka eAirport uthi mayithatha imoto uthi uyapi. Uma uthatha imoto uze eThekwini kuJoslovo lapha kuBig Joe opposite uPlayer Betty uyobusufikile mawulapho kancane ubusuyakwazi ukuthi ufone. Uma unenhlanhla uyakwazi ukuhlangabezeka ngaba ise-airport uma unenhlanhla noma eDurban Station uma uze eThekwini. Kuthiwa kunenkantolo lapha enakhelene naye eGoli. Before sitshela ukuthi ikuphi laphana ngifuna ukuthi singene kulento ethi thina baseGoli esingafuna ukuze KZN kodwa sifuna ukunibonela esigodlweni saseGoli sifuna lo 02 Hero nokunye okuningi okukhona. Qaleni isiqinisekise ukuthi ihhovisi ngabe livuliwe yini namhlanje nanini ngezinye izinto ezingathinti nina kodwa nina nibonwa kanjani eGoli. Sibonga ithuba Dulela. EGoli sisekhona ihhovisi la khona livuliwe wonke ama product akancane atholakala kusuka kwintelezi ezimanga izinto zenhlanhla nokunye abaseGoli abasidinga eGoli bayazi abantu baseGoli siyafona siyabhuka bashinana abantu asebekhona sisondele sikwazi ukuthi sibasize uma bedinga ngqo
ukuthi sifike thina amakhehla akancane. Should Sinayo inkinga bengabhukha. negoli, bayabhukha abantu basegoli, sisondele sikwazi ukuzobalekelela. Ngawu 0 Hero sifike nawo thina ngqo abanikazi bawo. Ningizimu Africa worldwide ngihleli kamnandi namakhehla la koNcwane khona umkhulu omdala ubhizi ungafunga ukuthi uproducer kuninga lokho akululela ikhehla elincane uthi mi ngibona ngathi amapheshana nje bese kuba khona umkhulu omncane ebesikhulumisana naye njengamanje mina nawe sibonana kwevideo elandelayo kuyobe ke sekuwukuthi sikhuluma ngezinye izinto ezithintayo wona njalo futhi amakhehla akancane siyabonga.